Hallelujah. Njengoba sikhona la emoyeni, kunemimoya leyibusa khona la emoyeni. Sabona makhole egameni kaJesu. Mahlale ezomba, kunemimoya leyibusa kuphi? Mahlale enyusko kunemimoya leyibusa kuphi? Sabona makhole egameni kaJesu. Njengoba sithandaza kakhulu kanje bazalwane. Becela ni understand ukuthi uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu uyawuphendula umthandazo. Sabona makhole. Little Bible Daniel bekangena ku 21 days of fasting. Amen makhole. Angena kanjalo 21 days of fasting. Watholakala Daniel sayokhala kuNkulunkulu. Uthe Nkosi ngathandaza kangaka. Solo angitholi impendulo yami. Sabona makhole egameni kaJesu. IBhayibheli lami lisimangade wathumela ingilosi. Igama layo nguMikhayeli. Sabona bazalwane. Babone eBhayibhelini sokubitwa ingilosi bathi uMikhayeli. Funa understand ukuthi akudlalwa lapho kuyalwiwa. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sabona makhole egameni kaJesu. Baba babitwa ingilosi bathi uMikhayeli. Funa ukuthi isempini. Hallelujah. Njengoba basihleli la bazalwane sisempini. Umuntu nomuntu kunempilo ulwa yona. Umuntu nomuntu kunempilo olwa ngayo ngempilo yakho. Umuntu nomuntu kunento neyingamandla akho. Abanye bayasebenza mara bayibonile bayisebenzelako. Abanye bayathandaza mara bayibonile bayithandazelako. Sanibona bakhole egameni kaJesu. Daniel wathi ayizinto zabi kahle. I want to be in 21 days of fasting. Oh, amen. Makhole egameni kaJesu. I'm in 21 days of fasting. Subakade wayiphendula imithandazo yaDaniel. Kero thandaza nomunye umuntu namhlanje. Subakade wayiphendula umthandazo. Bayaphendula umthandazo waDaniel. Le mpendulo ayikafikanga kuDaniel. But impendulo beyikhona. Oh hallelujah. Kulapho umxolisi impethe uthi noma ethule kodwa impendulo ikhona. Subakade uyaphendulana bazalwane. Hallelujah. Bengicela unginikele nje mic ngizame. Ngase ngikhulume kakhulu 1 2. 1 2. Yes. Hallelujah bazalwane. Kusho ukuthi Daniel esikhathi athandaza. uNkulunkulu wayirelease impendulo. Yabona njengoba uthandaza kangaka. Bona nje izinto asihlangane empilweni yakho. I want to tell you ukuthi le mpendulo yakho subakade sokuyireleasile. Namhlanje la emoyeni sitawuletha le mpendulo entasheni yakho. Namhlanje emoyeni sitawuletha impendulo phakathi empilweni yakho. Oh amen. Lalelani bazalwane. Ekholweni ayikho into lelifika lula. Hello? Ayikho lefika njani? Uvile manje la lebe prophet kakhuluma naye. Kunezinto ezenzeke kutshala. Mara namanje usabambeleleke khona. Kero thandaza nomunye umuntu umve kahle. Njengoba sithandaza kakhulu sobazalwane sidla kubanze kangaka ohleli la. Nawo kunento lokuthi mangaye lapha ethendeni uNkulunkulu angangiphendula la. Yazi imithandazo yenza simningi bazalwane. But kunenzawo sibakade la atafika abambe khona. Hlala ngithi Sathane mayofuna ukukhalisa amake ubophamntwana. Mabona abantu abakwethu ukuthi ngahambi kahle akuhleki bantwana kudlela amake umntwana. Ngashumana namhlanje negama likaJesu. Awunabo makhelo nebafale abantu bakho namhlanje siyavula negama likaJesu. Oh hallelujah. Yithi iBhayibheli the angel of God in Colossians magade yani Daniel lalela before nifika nempendulo impendulo uNkulunkulu soyireleasile but before ngiyibamba for telling you all nemakhosi asePersia. Oh hallelujah. Namhlanje we are fighting the prince of Persia. Sanibona makhulu egameni kaJesu. Bawunabatholoshi nabathumela empilweni yakho bayafa abatholoshi. Negama likaJesu bawunabatholoshi nabathatha inhloso yakho wena. Oh hallelujah emoyeni. Hallelujah emoyeni. Udiniyolwa with the prince of Persia. Ulo uyapi? Ulo uyakho
uzodonsa impendulo yakho. Tena ngizwe bakahle bazalwane. Into lokuyithandazela kwangeke ifike lula. I-reason why ungafani nabanye abantu is because lo moya lo unawo awushayisani nalo moya nabanawo. Hallelujah. Hallelujah. Babona abantu bakubika nomphakathi. Shoni bakuzamile bahluleka. Sabona nje into lokuyiphethe namandla. Kudlula lento labayiphethe. Futhi noma ke loya. Noma ayasona kuyaloya. Ubathane vele ngiyaloya. Ngoba inyanga enkulu ikhona la. Ikhona uJesu. Kunemindeni le kunehlupheka lamoyeni. Yona labanye benzela hamba nibanika kuhle. Namhlanje bona abantu bahamba ngetigazi. Ngoba bayafa lendlela bevanda kusumnanzi baba bayosebenza amadimba. Basaka abasiboke banda baphumelele labasebenzisa muthi. Labanye bayasebenza. Sanibonani. So finally understand inkosi yasePersia ayisebenzi kunalomhlaba lesinyathelo kuwo. Inkosi yasePersia iyasebenza emkhathini. Sanibonani bazalwane. Izinto zakho wena zivinjwa kuphi? Asikhulume zivinjwa kuphi? Umsebenzi wakho uvinjwa kuphi? Umshado wakho uvinjwa kuphi? Inkululeko ivinjwa kuphi? Namhlanje ufuna ukuthi yonke into uNkulunkulu ayikhulule empilweni yakho. Mathi kunomuntu bekayichontshile 10 years ago. Iyofika empilweni yakho namhlanje negama lika Jesu. Funa abantu uNkulunkulu bathi ufanele ube usebenza. Nalesivile wayifaka 10 years ago. 5 years ago. Akube nomuntu kusazelo tuyiphakamisa. Bakayibuka athi lo uyayideserve lento. I pray in the name of Jesus. Lesinyama lesilandzela umndeni wakho masihambe namhlanje negama lika Jesu. Oh hallelujah. Sanibonani bazalwane. So uthini lathanyeni? Uthini ingilosi yaqala yalo nomoya wasePersia. Nanini bazalwane, indlela yayiphumelelweni iyadlula nalapho Sathane kagathe khona. Baba bakuthi uyenze ngani wena ngani? Kusho ukuthi naloko bebawucabanga akusabasebenzeli. Sebafuna kuvele trick lenyuka lo uyiphethe. Baba uyenza ngani bakhombe ezulu? The Prince of Persia, listen to this. The Prince of Persia bazalwane inengilosi le ona ama territories. Njengoba sila emoyeni asikhona khona. Kunemimoya lethi ningayenza imvuselelo emoyeni. Maqeda thina abantu basemoyeni bethu. Ngiyathandaza negama lika Jesu. Sumakade udongenele lemndenini wakho. Labe bakubambile namhlanje bayakhulula. Noma ungaduba emoyeni kuyaloyana bayaloyana emoyeni ngeke bakuloye wena. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Oh hallelujah. He is the Lion of Judah. Hapa yanike report ala nisitume kona akungene kunamaphubesi. Hallelujah. Ahlale Sathane akivapi bazalwane aphethe abuye abona kunomlilo lapha ekhaya lakho abona kunomlilo lapha ekhaya lakho. Inkosi yasePersia manje ufuna ukungena ibona kunomlilo lapha ekhaya lakho. Uyaphi lo mlilo? Lo nkulunkulu osimkhonzako he is a consuming fire. Ukumlilo sanibonani makholwa egameni kaJesu. The Prince of Persia. Listen to me very carefully. The Prince of Persia, if ever unamoto, it's a kind of for the ungayithengi. Masoyithengi labantu izombulala. That is why kunabantwana abasaba bathenga imoto abayi emakhaya kibo. Ngoba yasaba ukuthi mababuya khona ubasa nike nayiva lento ukuthi imoto ibuyisile asabuya kuyoyithenga. Ayikafika ekhaya.
ngena kuvana kwabazalwane wonke umuntu lo-attendant uma uthenga imoto ohamba ekhayini angeke unotokubulala negama likajesu. Inkosi yasephethe yanqotshwa namhlanje negama likajesu. Hallelujah. I want you to listen to this. Masikhuluma nenkosi yasePersia isebenzisana nemakhosi aseBhabhiloni. Makhuluma nayitolo, makhumbula nayitolo besikhuluma nenzaba yabantwana baseNimrod. Amen bazalwane. Labo lebe bafuna ukwakha into bayibitha ukuthi iTower of Babel. Amen bazalwane. Bebakhuluma nelanguage yinye baze bafuna ukwenza into lesibakade langayenda. Amen bazalwane. So today I want to say this. Ngicela ngivele kahle. Bakunomuntu lowafundzela kuloya wena namhlanje funa ayo resign negama likaJesu. Khona bathi ngeke kwenzeke uzenzeka empilweni yakho. Baba lakho inkosi yasePersia i-operator emkhathini. Namhlanje bayithi uyosebenza lo msebenzi wobulomfi nje khona emkhathini. Siyongena emkhathini siyolanza izinto zethu. Konke abantu kungokwakho makuze kuwe. I don't care. Bathi wena ngeke uthole umntwana. I think lena mathini uzowathola. Kunalo mnyaka lo bathanda bangathanda. Inkosi yasePersia nibonise kahle. Inkosi yasePersia isenza ukuthi bantu bakho bonke uhlala nabo bana abavani abakhulumisana bongena nomunye uyaphuma bara bantwana nomuntu munye. Inkosi yasePersia yona into i-divided rule. Ifuna umeka sure abantu abavani kuzothi yona ikhona ukubuza. Satan bafuna ukudestroy bazalwane laleleni kahle. Satan bafuna ukudestroy uhlala unseparate bakathenda ukuseparate soshaya one by one. But I pray in the name of Jesus, families are going to come back together in the name of Jesus. Namhlanje emthenini onizokhala kufana negama likaJesu. Naloba ngasakufoni isihlobo samako umntana mako wakho. I pray before yolala, let you receive a phone call. Athi mnaka ngikhumbulile. I pray in the name of Jesus. So inkosi yasePersia kanti ngivele kahle bazalwane. Can I understand ukuthi kuze uyincobe kufanele ube ne prayer life le straightforward. Ngoba ufuna ukukhona ukuthandaza uyongena emkhathini. Namhla ufuna ukubeka isandla sami phezu kwakho. Lokho sibakade kwakubekona lebe kuthotshwe emkhathini. Ufuna kubuye immediately empilweni yakho hayi kuhlasa banamhlanje. Negama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza negama likaJesu Kristu waseNazaretha. Konke laba ukuthandazela lokhu ngokwakho makuze kuwe. Oh hallelujah. Emsebenzini bakune promotion ebitwa ngegama lakho. Ngiyathandaza kusasa ayibe esandleni sakho negama likaJesu. Hallelujah. Inkosi yasePersia iyathatha lokho simakade kakhululile. Hallelujah. Hallelujah. I want to pray. Jesus. Hallelujah. Verse number 20 or chapter 10. So inkosi yasePersia bazalwane njengoba uNkulunkulu athumela ingilosi yakhe laleleni kahle empilweni yakho nempendulo. Inkosi yasePersia umsebenzi wakhe opposa nokulwa nezingilosi leziphethe impendulo 10. Nangizobazalwane. That is why namhlanje mangikuthandazela. Futhi inkosi yasePersia namhlanje sibita uMikhayeli sishaya konke bekuvimbela impendulo 10 kuthi masiphuma siyehlisa lelithende makube nofakazi nokulandzela impilo yakho negama likaJesu Kristu waseNazaretha. All the spirit of Persia must be destroyed tonight in the name of Jesus. Hallelujah. I'm from the verse number 20, my cause. Ngakho wathi uyathi yini ukuthi ngidelele lapha kuwe. Masinyane ngitawuncanzeka kuze ngite kulwa nengilosi yasePersia. Yes. Ngitawuthi ngisuka nje kuyo kufike ingilosi yaseGreece. Shokuthini bazalwane? Sonathandaza. Awuli nomoya munye. You are not fighting with one demon. Amen bazalwane. That's why likhona uthi mina ligama ngilikhona ngoba sinjani sibaningi.
leminye imimoya uthi ucela kuyishaya kube nomunye moya afuna nobethi ukuatheka namhlanje negama likaJesu funa ube namandla phezu yonke imimoya kungabi nomoya onamandla phezu kwempilo yakho noma lemimoya leyona uyovala umnyaka ngiyathandaza negama likaJesu the spirit of Persia and the prince of Greece namhlanje bayabulawa emoyeni negama likaJesu kunomoya othi yonke into loyithala iyafela endleleni kunabantu banamandla okuqala into mara bawiqalile lento loyithala ayiphelele emoyeni ayipheli nje iphelele emoyeni uthale lokho wakekela waqala lokho wakekela but can I prophesy tonight in the name of Jesus? Can I prophesy in the name of Jesus? Can I prophesy in the name of Jesus? Every spirit never turn it off this step away now. No block. Shout out in the name of Jesus. Shout out in the name of Jesus. Shout out in the name of Jesus. So the prince of Persia and the prince of Greece, they work for one thing. They disturb progress. Hallelujah. Jongina lo isamago. Wanokwekela uthandaze, uzile, unikele kweshumi, wena konke nokuhle, ube linxusa, ube liasha, monke konke. Khona kuyablock. Uzothi hayi, khona Jodi kahle kahle, angithandazi kahle. Lalela, uthandaza kahle. But kunomoya lothunyelwa kusathana utokuvimbela endleleni. That is why kubona abantu abathandaza kakhulu abantu obeni bayanhlupha ni. The prince of Persia, the prince of Greece. I want you to read verse number 20. I want to pray. Verse 20. Akho wathi uyathi yini ukuthi ngiteleni lapha kuwe? Yes. Masinyane ngitancanzeka kuze ngitewula nengilosi yasePersia. Yes. Ngitawuthi ngisuka nje kuyo kufike ingilosi yaseGreece. Yes. Kodwa ngitawucala ngikutshele ukuthi kubhalweni encwadini yeqiniso. Yes. Kude namunye longelekelelako ukuthi amelane nato ngaphandle kwaMikhayeli inkosi yenu. Ngaphandle kwabani? Asikhuluma ngaphandle kwabani? Namhlanje we are inviting the angel Michael khona la ethende negama likaJesu. We are inviting the angel of war in the mighty name of Jesus. Lemithandazo yethu namhlanje ayisimithandazo nje bazalwane, mithandazo yokulwa. How many are ready to fight? Ayingalani umfundisi ufuna kulwa mina. Sengikhathela kuba phezu kwalesimo lesi. I want to fight for my life. I want to fight for my answer. Oh, hallelujah. We want to invite the angel Michael. No, the Bible says, for no eye have seen, no ear have heard. Oh, hallelujah. How many are ready to fight? Want to invite angel Michael in the house? Angel Michael. Angel Michael is the angel of war. Konke lokufanele empilweni yakho, konke lokubulisa ekhaya lakho, namhlanje siyaphakama nina sinesibindi ngoba sihamba ne-angel Michael. Yonke into beyifanele kuwe iyavuleka negama likaJesu. Nabe bakufanele ethumbeni, siyayishisa nethumba negama likaJesu. Nabe bakufanele ebhodleleni, siyayifasaza negama likaJesu. Nabe babethela igama lakho entabeni, liyasha negama lakho negama likaJesu Kristu waseNazaretha. Tell us umsindo nomkhulu, simemela ukuthi fire in the name of Jesus. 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 Bakhona labalungile kulo manje. Cela bona isandla moya. Umfundisi wami before ithendeliwa la. Cela kuyolwa. Nyalwa manje. Nyalwa. Ulela umndeni wakho. Ulela abantu bakho. Ulela kusasa lakho. Ulela business lakho. Ulela yonke into lonamandla akho. Abanye banamandla okuqala into kulelikhaya uqala ukwakha wena. Shukela le manje lapho. Asaqhubekeni phambili. The angel, the prince of Persia phambili. Namhlanje bayakuyekela negama likaJesu. Uyaqeda lelo khaya wena. Uyaqala lelo business
this way now. Oh, hallelujah. I thought that Sunday when the man of God, I want to fight. Pray your romance. I promise that. Pray your romance. What says getting them catching was a rock salon. We are real. Solo depend on the day to Barcelona. Solo depend on the day to Barcelona. I'll show me when the flag will run on me. What you put this on me? I am standing up and show many people on me. Talking about Sipine. Now saying young year and the Kamalga Chesho. Talking about Salele. Now saying young year and the Kamalga Chesho. When the pumps are Santa, Kituan Saba, Saba, only now Kituan the pumps are Dancer. Only the Yolo and the Kamalga Chesho. La Brava Santa Bayaka. Libre Cosetta.